Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Ingesikhathi-ke lapho i-MK Party ibimasha ingena ezakhiweni. Ubona abantu bekikiza bejabula bebona u-MK Party umasha ucula ushaya iziqubulo zawo abadume ngazo. Impela ngibone ngisho ogogo impela bephuma bekikiza izingane osisi nobhoti bephuma bekikiza kumnandi kunje abanye bejoyina imashi ubone ukuthi baqale bengabangaka kodwa ngokuhamba kwesikhathi uthola ukuthi sebebaningi impela nje bayanda impela umgwaqo uyancipha kakhulu manje abasakwazi ngisho ukuhamba sebeyanyathelana ngenxa yokuthi abantu bebelokhe bebhizi bejoyina imashi ubone ukuthi bayayithanda lento bayizwa ngaphakathi begxuma bewave amaflegi awukubukeke lamavidiyo alandelayo kodwa ke ungakhohlwa ukucofa ibhathini usubscribe kule channel khona izolokhu ikunike njalo izinto ezinhle nezintsha nokubika izindaba njengoba zinjalo. Uzuma
uzuma uzuma ngoba uzuma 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 Wow.